Baba, sengikulungele. Khosi. Phephisa mntana. Umyeni wakhe akasekho emhlabeni. Usho ukuthini? Baba, usho ukuthini ukuthi akasekho emhlabeni? Baba! Mama Mthembu, okuyikona okungiletha la iqiniso. Iqiniso lonke neqiniso lodwa. Ngiyethemba uyangizwa. Yebo, ngiyezwa. Angilandise la. Ubhukhulekani? Amaqhinga akho ngiyazi asebenze kumina msesha. Asike siyilungise kanje lento. Mhlawumpe ngingathi kuwena uma ukuthi uyamazi umenzi wobubi, ungangazisa mina. Ngeke uze uboshwe. UMabusi ungitshelile ukuthi wena umuntu onolaka. Izinto vele uzilungisa ngalo ulaka. Ulahlekelwe indodana yami. Angizange sengiyibulale. Ubaba wakhe ombizile wangiphuca yena. Yini izandla zakho zaqhaqhazela? Uthuswa yini? Ngoba ngiyabona ukuthi uyangisola. Ngibe ngingazi lutho, asimazi ukuthi ulapho ukhulekani. Akuphelile. Iqiniso ngisazolithola. Msesha. Sizilile kuyimanje. Singakwazi yini ukuthi siqhubeke nalo phenyo emva kwenkonzo yesikhumbuzo? Iqiniso. Ngizophuma nalo ley'nxama kulolu daba. Ngizofika kumnyombo walolu daba. Uyangizwa? Asibonge.